Leli iphoyisa lase-South Africa egcine seliba umbulali. Igama lakhe uRosemary Ndlovu and uyiphoyisa lase-South Africa. Unenkinga enkulu, u-addicted kwi-gambling. Wayekweleta ngisho nabomashonisa, ekweleta imali asehlulekayo ukuyikhokha. And futhi manje labo mashonisa sebeyamlandela, bayifuna la imali yabo. So one day ngo-2012 ube sefika neqhinga elimangazayo lokuthi akwazi ukukhokhela labo mashonisa, futhi naye egcina eseba nemali azobe ezenzele yona esayidini ngalo lecebo lakhe. Ube sesethi iskimu sokuthi abulale i-cousin yakhe ukuze azoqoqa yonke imali ye-insurance. Into yokuqala yenza, wahamba wayothatha incwazi ye-insurance kwi-cousin yakhe. Emva kwalokho yilapho khona ahlela khona usuku lokuthi ahlangane ne-cousin yakhe endaweni engenamuntu. Kunodaba afuna abalungise bebobabili. Kulapho athola khona ithuba elikhulu lokuthi akwazi ukubulala i-cousin yakhe. Kuthe i-cousin isalinde kanjalo, nangu uRosemary eqhamuka ngemuva. Waqhamuka ngemuva uRosemary ephethe itshe elikhulu enyonyobela i-cousin yakhe. Wafika akazange esabuza. Wafika i-cousin wayishaya ngayo itshe, wayishaya ephindelela until i-cousin yakhe yaze yawa. And later uRosemary wahamba waya ebhenki, wafika wayihola yonke imali ye-insurance ye-cousin yakhe. Imali ayithola ayilinganisela ku-139,000 wamarandi. Emva kokufa kwe-cousin yakhe akekho umuntu owayesola ukuthi uyena. Manje uRosemary usejabulile ukuthi iplan lakhe lisebenzile futhi uyazi ukuthi imali yenziwa kanjani ngokubulala umuntu. Isitori sikaRosemary asipheli la, siyaqhubeka. Sicela ukuthi uma uyibukile le video upress usubscribe for part 2. Ukusubscribe lokho akusho idatha kodwa usuke uyibeke emathubeni ukuthi maskipha ivideo ube ngowokuqala oyibonayo. Izitori esiyiphostayo kule channel izitori eziyiqiniso futhi izitori ezake zenzeka before. Ungakhohlwa ukusubscribe uma ufuna ukubona part 2 ukuthi kwagcina siphelele iphi isitori saRosemary.